18 iminyaka. Senzekile isigameko zimbili izinyanga. Ngiyawazi umuzwa wokufisa ukukhiphela inhliziyo ngaphandle ngoba nakho isisindo sayo sedlula isisindo sakho. Kepha lo wokufisa ukukhiphela umzimba ngaphandle ngoba nakho isisindo sawo sedlula isisindo somhlaba ohamba kuwo, ngiyaweshwama. Kunomsindo ngemuva. Iciko likhala ngokusha kwakho konke ezintathu. Kusezintathu. Kunomsindo ngaphandle. Phumani, kuyasha egumbini lokudlela. Egumbini lokudlela. Ngike ngadla namuhla. Kusezintathu. Ngike ngadla izolo. Chabo, ngike ngaya egumbini lokudlela mzuzwana engemngaki. Kuyasha egumbini lokudlela. Kunomsindo ngaphakathi. Iciko likhala ngokusha kwakho konke ezintathu.